Ukuba umculi kamaskandi uGatsheni ubengusopolitiki, okungabazeki ukuthi ngabe ungomunye wabawintandakazi okhethweni lwalo nyaka. Lokhu kufakazela indlela aqashwe ngayo amaqembu epolitiki ahlukahlukene ngesikhathi ekhankasela ukukhetha. Iculo lakhe i-Hit After Hit elidume ngezinhlamvu ezithi ngizokuthengela ibhodlela nalo liphenduka iculo lesizwe njengoba seliculwa yiwona wonke umuntu. Exoxa ngokukhethekile nephephandaba Isolezwe, uthe nawe semthusile indlela ekushintshe ngayo impilo yakhe yena esikhathini esifushane, futhi-ke ubengazitshela ukuthi kuzokwenzeka ngale ndlela. Amaqembu epolitiki uthe amamukele kahle wonke futhi uze wamangaza ngisho nayi-Democratic Alliance okuyi-DA ebeyaziwa njengeqembu labamhlophe, uthe lamamukele kahle ngendlela exakayo. Ushintsho empilweni yakhe uthe ulugcinanga ukuthi-ke abe umceli ovelele, kodwa-ke nesimo sempilo yakubo sishintshe ngendlela eyisimanga. Ekhaya bengekho imfuyo, kodwa umangalile umabala ukuthola ukuthi-ke usesebenzile imali engaphezu kwa-1 million ethenga imfuyo. Kumanje unezinkomo ezingaphezu kwa-100 nezimbuzi. Kwesinye isikhathi-ke ushawa uvalume ecabanga ikusasa nokuthi-ke limphatheleni ngoba akalazi. Abuye eziduduza ngakho ukuthi themba ukuthi-ke abantu bazoqhubeka nomeseka njengoba-ke benzile. Kuchaza uGatsheni uthe njengoba kuyewena okhetheni loluthathu ufisela wonke amaqembu epolitiki okuhle kulolu khetho olukuthula. Uveze ukuthi naye sesakhamuzi uzoyovota ngakuphongolo. Uthe uvele uyavota kodwa ngokhetho lokuqala lwentando yabantu akavotanga ngoba wazalwa ngo-1990. Njengoba ematasa nalolu hlobo aqashwa amaqembu epolitiki uthula imhlahlandlela yokhetho, uthe ngisho isikhathi sokuphumula esanele ubengasitholi. Ngosuku bekwazi ukunandisa emcimbini emine, abanye bebethume bembhuka abatshele ukuthi seligcwele usuku engasakwazi nokuyonandisa emcimbini wabo. Uthando belukhombisa lona ukuthi batshele ukuthi-ke okungenani uzobalinda noma anganandisa ebusuku emcimbini usovala. Lokhu kusho olukhulu kuyena. Usho kanje uGatsheni emcimbini eqhelelene-ke uthe bekuphoqa ukuthi asebenzise ibhanoyi ukuze akwazi ukufinyelela kuyona yonke imicimbi nabashayeli bezimoto zakhe ezimyisa emcimbini. Uthe ubeseze waqasha ababili ukuze bakwazi ukushintshana ngoba-ke umthwalo ubuhlezi usobhokweni. Uthe kweminye imicimbi ubeqashwe kuyona bekuphoqa ukuthi alale eduze kwawo azonandisa khona ngakusasa ukuze akwazi ukushesha asuke aye komunye umcimbi. Uthe noma-ke angenazo izibalo eziqondile zobuningi bemicimbi asenandisa kuyona emva kokuhlukana konyaka bangena ku-2024, kodwa ingaphezulu kuka-300 kubalandeli bakhe. Uthe ngeke-ke abathembise ukuthi kukhona ingoma angayikhipha athinte ipolitiki. Inkinga abenayo ukuthi akabanganaso isikhathi esanele sokuhlaziya izinto ezithinta ipolitiki. Noma beqashwa ngamaqembu ahlukahlukene epolitiki bekuba ukuthi uzocula kuphela ahamba naye ipolitiki analo ulwazi olwanele ngayo kuqhuba uGatsheni. Ngenxa yodumo-ke uthe kunezindawo angasakwazi ukungena kuzona asaba ukuphazamisa ngenxa yothandwa ngabantu. Uma fika enxanxatheleni ezitolo uchaza ukuthi kuyaphazamiseka ukusebenza. Abathengi basuke befuna ukuthwebula izithombe naye, kanti nabasebenzi babuye bagxume bashiye imisebenzi befuna ukushutha naye. Akaphatheki kahle uma sekwenzeka kanjalo ngoba-ke nawo umthelela omuhle emabhizinisini, ingakho ezikhethela ukuzikhetha angena kuzona. Ukuchaza uGatsheni uthe uma sekudlula ukhetho uzophumula ngoJuni bese ngoJulayi eqala izinhlelo zakhe abazimisile ngenxa yokuba matasa nokuqasha. Uthe umatasa uvula isikhwama esizosiza abahlempi njengoba kukhona imindeni eseyibeke eqhulwini ukuthi ayilekelele ngezinsiza. Konke ekwenzeke empilweni yakhe kulesi sikhathi uthe-ke ubengakulindela, kodwa-ke ubezishayela ingoma njengenjwayelo kanti into ebizomchuma muva nje. Usanda ukuthenga iToyota Fortuner uthe iyona imiphumela yokuqasha kwakhe. Usanda kuhlabana ngeToyota Quantum emncintiswaneni kaMaskandi kwi-Mother of All Maskandi Festival. Ngaza kwethi izona izindaba ezithinta uGatsheni la kuchaza khona kabanzi ngokuhlomula kwakhe nje kwizinto ezithinta lamarali okhetho lawa kade lokhu yenzeka. Mhlawumbe kuthina kwakho ukuphawula, ahlane comment section ungitshela ukuthi luthini lwakho uvo ngalolu daba. From me last born wengane ukuthi ngiphuma kanjena-ke, kodwa futhi niphinde ningilandele ku-Facebook @Radio Inkezo. Niziphathe kahle, libe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.